Udokotela Khangelani Sibiya uthi uthando lwezibalo kanye nokufundisa lwaqala esafunda emabangeni aphansi. Ngithanda kakhulu ukubalekelela ngibachazele lokho kade kufundiswa uthisha. Ngagcina ngaqala lapho ukuthi ngithande ukufundisa. Emva kwalapho kwaba ukuthi mase ngifike e-University of Zululand ngabe sengihlangana nobaba Mabaso osefundisa manje mangusuthu. Ngathi mangihlangana naye saqala ke savakashela izikole around iKZN sibalekelela abantwana ngama weekends. So saqala lapho ke sibafundisa ngoba i-understanding yayikhona kakhulu ukuthi abantwana siyazi ukuthi bayesaba i-maths and science. Phakathi kwezinye izinto uDokotela Sibiya azisebenzisayo ukuze abafundi bezwe, babambe futhi baqonde kangcono kukhona nomculo. NgoLwesine olandulela ukukhishwa kwemiphumela kamatikuletsheni, ungqongqoshe wemfundo esisekelo waveza ukuthi isifundazwe yeKwaZulu Natal yisona sifundazwe esinabafundi abaningi abafunda izibalo. Futhi singenye sesifundazwe abafundi baso abaphumelela kahle kulesi sifundo. In terms of performance in maths and provinces which have more learners taking maths, you have KZN leading, because they already started at 47.5, 5% less to get to the 50% threshold. Esikhungweni sakhe iKWV Maths and Science Training akugxilwa nje kuphela ezifundweni zezibalo nescience, kodwa kukhona nezifundo zolwimi. Inhloso enkulu yalokhu ukusiza abafundi ukuba bekwazi ukungena ezikhungweni zemfundo ephakeme. Abantwana babanenkinga ukuthi abakhona ukumeet ama requirements kuma-varsities, so if sibanikeza ama-classes or ama-extra classes so bezokwazi ukuthi bengene kuma-universities benze ama-careers lawa abawafunayo. Lesi sikhungo siqala ukulekelela abafundi ezifundweni zabo ukusuka ebangeni lesine kuze kufike kumatikuletsheni. Abafundi asebeneminyaka belekelelwa uDokotela Sibiya nethimba lakhe bathi mkhulu umehluko abawubona kumamaki abawathola ezifundweni zabo. Asengisize kakhulu ngoba ngangithola ulevel 1 manje sengiyeko level 4 nophepha 2 ngangubona unzima manje sengibona kuyiphepha elula kunophepha 1. Ka grade 10 zonke lezi funda ngayikhetha ngaqala ngangithola level 2 level 1 level 2 level 1 ngaqala attend ama class akaSibiya ke so amamaka improve ngaze afika grade 12. uDokotela Khangelani Sibiya uke wahlonishwa ngendondo ye lifetime achievement kumnyango wezemsebenzi yomphakathi. Kanti ngaseqaleni kwalenyanga uhlonishwe ngendondo yothisha ohlabahlosile i-Most Outstanding Educator ezindondweni zesithathu ze-Asia Pacific Global Achiever Awards ezazibanjelwe eCanada. Waphinde wahlabana nendondo yothisha ogqugquzelayo Emhlabeni i-Most Inspiring Global Educator ezindondweni ze-IOER International Pinnacle Awards ezazibanjelwe eMelika. Enye indondo ahlonishwe ngayo eDubai ngeye-Outstanding Educational Influencer kuma-AKS Education Awards. Izindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguNozipho Xaba, ngibika ngise Richards Bay, KwaZulu Natal.